Asiphakamisi bazalwane kodwa siphakamisa uJesu. Mawungangithembi mina, themba uJesu kimi. Hallelujah. Ngoba sayithemba le ndoda esayithathayo. Akabonga uJesu. Thina noma singethembeke indaba zethu. Kodwa uJesu samtholayo. Uthembekile. Uthembekile uJesu samtholayo. Hallelujah. Asifuneni bazalwane ngokusheshsha nangokuphuthuma egameni likaJesu. Nawe ekhaya ngiyacela ukuthi uvule iBhayibheli lakho encwadini ngokuloba kaMark chapter 1. Sifunde kusukela kuverse 1 size sifike kuverse number 5 egameni likaJesu. Mark 5 ngiyacabanga ukuthi ngaphambi kancane kaMateyu. Hallelujah. Ngiyafisa abantu basetshela imnyama, umphakathi wasetshela imnyama nikwazi lokho. Hallelujah. Amen. Ukuthi ngithandiwe amazulu. Hallelujah. Akabonga uJesu. Amen. Ngifisa baqonde abazalwane noma abathandiweyo basetshela imnyama ukuthi bathandiwe ngamazulu. Hallelujah. Amen. Uyabona la kukhona abantu abashiye izinto ezibalulekile ngendlela emangalisayo. Besa la bazokhuluma lendaba emnandi. Hallelujah. Amen. Lendaba enhle kaJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Bekukuningi besingakwenza. Abanye banamabhizinisi, abanye bashiya ama-overtime emsebenzini. Sakhetha nina abantu basetshela imnyama. Amen. Sithandile abantu basetshela imnyama, nithandiwe yizulu. Hallelujah. Amen. Akafunde usetholile egameni likaJesu. Mark chapter 5 verse 1 to 5. Ozofunda ngicela ninike imic afunde nje kakhulu, bezwe abazalwane, bezwe abahlali basetshela imnyama abathandiweyo. Nawe boy ukuthandile uJesu, uyezwa? Uyezwa boy? Ukuthandile uJesu, ngifuna ukwazi lokho. Funda. Base befika phesheya kolwandle ezweni lamaGerafa. Base befika phesheya kolwandle ezweni lamaGeraza. Hallelujah. Qhubeka. Esephume emkhunjini kwahlangana naye masinyane umuntu ovela emathuneni. Hayibo. Enomoya ongcolileyo. Verse 3. Wayehlala emathuneni kungasekho umuntu ongambopha nangeketani. Hallelujah. Ngokuba wayeseboshwe kaningi ngawozankosi nangamaketanga, kepha amaketanga ayegashuliwe nguye. Nozankosi babephuliwe, kungekho noyedwa owayenamandla okumthambisa. Hayi inkinga. Hallelujah. Verse 5. Ngesikhathi sonke ubusuku nemini wayesemathuneni nasezintabeni ememeza ezilimaza ngamatshe. Hallelujah. Nayinkinga bazalwane. uJesu ngelinye ilanga efika endaweni yaseGeraza. Lithi iBhayibheli wathi nje ehle emkhunjini wayehlangana masinga nomuntu onomoya ongcolileyo. Akabonga uJesu. Ngicela uphinde ufunde
Matthew chapter 11 verse 28. Egameni kaJesu. Phela nje Matthew 11 verse 28 egameni kaJesu. uJesu efika eGeraza uzithela phezu komuntu onomoya ongcolileyo. Hallelujah. Verse 28. Verse 28. Zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo. Zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo. Mina ngizakuniphumuza. Mina ngizakunipha uphinde. Hayi madoda hayi awuphinde. Zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo. Ikhathele le ndoda yasindwa imoya yobumnyama. Uthi uJesu zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindayo. Mina ngizonenzani? Phinde kokugcina. Zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo. Mina ngizakuniphumuza. Kuthi angithi uphinde njengoThembi phinda. Zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo. Mina ngizakuniphumuza. Phinda zelele. Zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo. Mina ngizakuniphumuza. Zanini kimi nina nonke enikhatheleyo. Mina ngizakuniphumuza. Ngizosho njalo etshela umnyama ntambama senishona ukuthi uJesu uphumula komuntu. Hallelujah. Kungenzeka ziningi izinto esezenzekile. Wangena waphuma wathushila indaba ezithi wajoba imlilo. Wenza konke wadweba isitofu kodwa kwangafiki ukuthula. Size noJesu namhlanje. Size noJesu namhlanje. iBhayibheli lithi la uJesu elenda endaweni yaseGeraza. Wathi nje efika yayimuzwa indoda enomoya ongcolileyo. Yayazi yakusenza ukuthi this time around mangabe kulenda umuntu onomoya ongcwele mina nginomoya ongcolileyo. There is something angizothola. There is something azonginikeza yona. Lithi iBhayibheli masinyane yagijima yeza kuyena. Amen. Ngizothi kuwena gijima woza kuJesu. Hallelujah. Amen. Ngizomemezela ntambama ukuthi usugijimele kuzona zonke indawo. This time around ake ugijimele kuJesu. Amen. Ntambama ngizomemezela ukuthi awukugijimele entabeni uJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Lithi iBhayibheli mangabe ufunda uverse 2. Yini manje? Hallelujah. Awufunda uverse 2. Funda Zanele. Verse 2. Sengathandaza. Verse 2. uMark. Esephume emkhunjini wahlangana naye masinyane umuntu ovela emathuneni enomoya ongcolileyo. Enomoya ongcolileyo. Hallelujah. Now ngifuna sazi bazalwane ukuthi le ndoda ayizalongi nomoya ongcolileyo. Mhlambe yazalwa kuyibhungu elihle. Hallelujah. And ngifuna sikwazi bangcwele ukuthi umoya ongcolileyo ungangena nanoma imuphi umuntu. Ungangena ngisho nanomuntu wesifazane. Awukhethi gender. And this time let's iBhayibheli wayiqhamuka emathuneni. Hallelujah. Ngokwazi kwami emathuneni ihlala imizimba yabathandiweyo bethu. Kodwa nomoya ongcolileyo uyatholakala khona. Akabanga uJesu. Now le ndoda le ngiyacabanga ukuthi babusindane le nto yaqala kancane.
Benokubeyithatha kancane ilokhu ikhulu. Thiwa hayi asimise kabanibani yakhona into. Kwathiwa hayi usibanibani akasizi. Khona umama ongaphansi kwentaba akesimise khona. Hayi akangasizakala. Hayi akesimise umalume unayo into yokuthi ahlangahlanganise izinto kube right abize umalume kodwa lutho. Ngifuna ukwazi ukuthi nazi bazalwane ukuthi umoya ongcolileyo noma amadimoni liqala lilodwa. Ngoba mangabe ufunda wehla nencwadi thiwa wawakhipha uJesu semaningi wamabuza ukuthi indaba nabaningi kangaka wathi singolegion akabonga uJesu. Ngamanye amagama elokuqala libize lesibili, elesibili libize lesithathu, elesithathu libize lesine, kuze kube ukhule kuze kube umuntu ongamqondi nje ukuthi sebone umuntu akabonga uJesu. Mhlawumbe uthola ukuthi leshisa ilanga akanceni nje ukuvezana abasumlilo agqoka ijazi othe akabonga uJesu. Uphila emhlabeni wakhe yedwa. Mangabuke wamtshela ngomhlaba wakhe ngiyaqabana. Wacisha lomlilo senqabene, wamkhumula lelijazi senqabene. Wokuphila emhlabeni wakhe. uJesu wafikela esimene esinjalo bazalwane, indoda yayinomoya ongcolileyo. Kodwa ngiyayithanda reaction yendoda ukuthi uJesu ngalesikhathi nje efika yasuka ngejubane yamhlangabeza. Ngizosho njalo umphakathi osetshela imnyama ngithi woza kuJesu wozomhlangabeza usefikile namhlanje wena wasetshela imnyama uvakashelwe izulu. Funda verse 3. Wayehlala emathuneni kungasekho umuntu ongambopha nangeketanga. Hallelujah. Usehlele emathuneni useboshwa nangamaketanga. Akabonga uJesu. Khona izwi lapha John 16 verse 13 lithi mayesefikile yena umoya weqiniso uyakuniholela kulona lonke iqiniso. Akabonga uJesu. Angiphinde, uma sefikile yena umoya weqiniso uyakuniholela kulona lonke iqiniso. Hayi angazi noma ngizwa yini abazalwane, kukhona indawo la uholelwa khona umoya la uzoya khona kwalasha. Kodwa lithi izwi mayesefikile yena umoya weqiniso uyakuniholela. Hallelujah. Now le ndoda yayidinga ukuholelwa emoyeni weqiniso. Akabonga uJesu. Now lithi iBhayibheli le ndoda yayisiqala ukuyilimaza nangamatshe. Ngiyacabanga abomndeni wayo base beqala ukuba worried ukuthi ngeke nomuntu uzosayilimaza. Bazama ukumbopha ngamaketanga waqashula. Bazama ukumbopha ngosankosi ewaqashula. Kodwa ngizomnamazela ukuthi ukhona uJesu okhululayo. Akabonga uJesu. Ngicela ufunde uqhubeke. Verse 4. Ngokuba wayeseboshwe kaningi ngawozankosi nangamaketanga, kepha amaketanga ayidashuliwe nguye nawozankosi babephuliwe, kungekho noyedwa owayenamandla okumthambisa. Hallelujah. Ngiyalithanda mangabe lithi kwangasekho ngisho noyedwa. Hallelujah. Isikhathi sikaJesu lesi wemhlali wasetshela imnyama ukuthi mangasekho noyedwa ozokusiza ukhona uJesu. Ngizosho njalo selithambama ukuthi mangasekho noyedwa ungalilahli ithemba ukhona uJesu. Mangasekho noyedwa ongakusiza, don't lose hope. Come to Jesus. Mangasekho ngisho noyedwa okwazi ukukusiza, don't lose hope. Ukhona uJesu. Sizoshumayela uJesu ofika la ithemba seliphelile. Sizoshumayela uJesu ofika la abantu bakini sebephelile wena. Sizoshumayela uJesu ofika la sebekhathele ngisho umphakathi
ngisho ngoba kuyavela lana ukuthi kwakhona noZankosi ngiphikiseni mangabe ngizothi oZankosi baphatha ama SAPS noma ama Metropolis ngiphikiseni phela ngiphikiseni phela haleluya oZankosi baphathwa ama Metropolis noma ama SAPS kodwa sithola ukuthi le ndoda ayikho into engazanywanga kwazanywa ngiyacabanga ukuthi ngisho nocingo khona othi ayingeke yabona manje usukinatela umuntu usune enga ngeke azakashule la akashule haleluya izamenezela etshela imnyama ntambama ukuthi ayikho enye into esiza umuntu ngaphandle kaJesu uJesu yithemba lokugcina uma usuzama konke zama uJesu musuhluleke kukhona konke zama uJesu you have tried everything why don't you try my Jesus hallelujah awumnikeze just give him a try ngikunikeza nje mhlambe 1 month try my Jesus hallelujah thoba sekuzanywa konke akabanga uJesu akukho ngazanywanga usukuvesi ba sengifuna ukuthandaza ngesikhathi sonke ubusuku nemini wayesemathubeni nasezintabeni ememeza ezilimaza ngamatshe haleluya awuphindele lokugcina ngesikhathi sonke ubusuku nemini wayesemathubeni nasezintabeni ememeza ezilimaza ngamatshe yabona uhlobo lomuntu omemeza ubusuku nemini akabanga uJesu ngathi ngiyakubona lapha ekhaya umemeza ubusuku nemini uthi awungafa isibhobo awungafa ikhanda ukhona uJesu haleluya lithi iBhayibheli wayememeza ubusuku nemini nalingeke lamahala haleluya thina ebusuku siyalala emini siyemsebenzini naseyikoleni kodwa yena kanakho ukuthula kanakho ukuphumula uyamemeza futhi hayi ukuthi uhleze emathuneni kuphela thiwa wayesekwazi naseyintabeni ne ngamanye amagama ake sithi nje bahlali basetshela imnyama amathuna la sikhona no ngathi amathuna la ngoba emathuneni nomoya ongcolileyo no asinathi semathuneni la asithi la iseyintabeni haleluya asithi thina lo muntu usuka le entabeni azomemeza emathuneni asuke emathuneni azomemeza entabeni asuke entabeni azomemeza emathuneni asuke emathuneni ayomemeza entabeni umsebenzi wakhe imihla nemihla ubusuku nemini ukumemeza emathuneni kungekho umuntu ozomsiza. This man was crying for help. This man was crying for a hand ezomthatha umtabule akabona uJesu lithi iBhayibheli wayengathula emlonyeni wayekhala. I can understand the pain oyizwa imihla nemihla ubusuku nemini ingane ingabuyanga ekhaya noma Themba akabonakala ukuthi uyephi uyakhala ubusuku nemini waza kuJesu mbike kuJesu nawe noma Themba siyakubiza egameni likaJesu. Ayikho into ebuhlungu njengokukhala ubusuku nemini ukhalela ingane yakho eqwile ezidakamizweni ukhale ubusuku nemini kube sengathi usuka emathuneni uyentabeni uyothanda bazalwane kunento engake ngayizwa ngazi noma apostoli iqiniso yini kuthiwa mangabe ufuna ukwazi ukushaya isiginci uhamba uyolala ethuneni lomuntu owayeshaya isiginci kakhulu ngase ngicabanga uSiparu wami ashaya isiginci ngendlela emangalisayo kuthi angibuze
ngicele udadewabo uMaphe ukuthi akungiphelezele ayikho into esengiyithandiswa kwesiginci kulezi insuku akungiphelezele ke ngiyolala usibaro mayishaya isiginci sichaza sibelethe emhlanje asishaya sibelethe emhlanje ngasasifuni akabonga uJesu haleluya ngilaye etheni le ndoda le yayigijima ubusuku nemini mhlawumbe nina ningibone yabona njengoba ngihamba ngizulazula nje thiwa yayigijima full speed every day imini nobusuku mhlawumbe namanje ngabe sayibona igijima ithi awungelekeleleni awungelekeleleni awungele ithi mangabe ibona nje angazi ukuthi sayibonana emzimbeni yayo ngoba lithi iBhayibheli yayisiyisika nangamanje haleluya manje laba bayibopha ngozankosi ngathi babayibambezela ukuthi izwe ubuhlungu ifuna ukuyikhulula hayi bazalwane ngathi yayihamba ubusuku nemini ithi ngelekeleleni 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 hayi bazalwane ngibona nje nowamuzo pink ukuthi ayingasuka la ngejubane ifike khona iphinde isuke ize yohlaba lapha hayi bazalwane ubuhlungu akabonga uJesu Amen. ngiyacabanga ukuthi ngisho nengane eyayizalwa yilo baba noma yilo bhuti kwasekhulunywa ngayo ngisho nasesikoleni thiwa ayi ubaba wakhe ayi ubaba wakhe wenza imanga ke this time ayi usemane wayisika wacishe wayibulala akabonga uJesu Amen. ungabe usayisika ungabe usayibulala ukhona uJesu haleluya uJesu is solution to every problem akabonga uJesu usuzame konke haleluya ngiyacabanga ukuthi umndeni walo baba lona akukho ngabangazamanga akabonga uJesu Amen. khona ngisho nalabethiwa hayi laba ke bashaya amakhwela laba ayibonakala into zabo ngeke uyibone ubona ngoba sekwenzeka ngiyacabanga ukuthi ashawa amakhwela akwazi kwaphela ikhwela haleluya Amen. washaya umlozi laze laphela ikhwela haleluya isenkingeni indoda ithi ngelekeleleni ubusuku nemini emihla ngemihla kungekho ozosiza kwathi ngelinye ilanga kwalenda uJesu endaweni yaseGeraza haleluya ngathi ngiyakumajina ubuso balendoda isizwa ukuthi uJesu useGeraza awuqhubeke verse 5 sengiyathandaza Ngesikhathi sonke ubusuku nemini wayesemathuneni nasezintabeni Jesu ememeza ezilimaza ngamatshe Jesu kubeka wathi ukuba ambone uJesu esekude wagijima wakhuleka kuye yo lithi iBhayibheli wathi umbona uJesu esekude akabonga uJesu ngiyacabanga ukuthi le ndoda ispeed eyiskipper ngalesikhathi igijima imihla ngemihla yasitimes akabili sibona uJesu ngizosho njalo umhlali wasetshela umnyama ngithi ukhona uJesu ungabe usalimaza ukhona uJesu don't worry lithi yagijima kubeka ma sengiyathandaza wasememeza ngezwi elikhulu ethi nginamsebenzi muni nawe Jesu ndodana kaNkulunkulu ophezulu konke ya ngikufungisa uNkulunkulu ongangihluphi ngokuba wathi kuye phuma kulomuntu moya ongcolileyo wayesembuza ethi haleluya kubani igama lakho wathi kuye ayibambe lapho uthi mangabe hlangana noJesu lithi iBhayibheli wayamemeza ngezwi elikhulu haleluya ngiyacabanga ukuthi lelizwi ayimemeza ngalo imihla laba times 2 this time yamemeza yathi nginamsebenzi muni nawe Jesu ngamanye amagama le ndoda yayicabanga ukuthi
uJesu is one of the people abambopha ngozankosi bezi izinto engenamsebenzi ibisenkingeni. Hallelujah. Awufunde la uJesu uthini kuyona? ngokuba wathi kuye phuma kulomuntu umoya ongcolileyo. Phuma kulomuntu umoya ongcolileyo. Hallelujah. Sizosho njalo bahlali basetshela imnyama egameni likaJesu kumhla ka12. Next week sinenkonzo enkulu yePhasika. Njengoba ngishilo ngiqala ukuthi sobe silapha eAksa. Woza sikhuluma indaba ezimnandi. Indaba zokubuya kaJesu neindaba ezimnandi zokuthi uJesu njengoba afa esiphambanweni wayefela bonke. Hallelujah. Nezakho izono zingathethelela. Akabonga uJesu. Now nginalento enhlizweni yami ethi oka malingu Jesu oka malingu oka malingu Jesu lapha ku verse 55 kaIsaiah. Hallelujah. Elithi wenina nonke enomileyo wozani emanzini. Wenina nonke enomileyo wozani emanzini. Wenina nonke enomileyo wozani emanzini. Akabonga uJesu. Na ungethanda mama benithi wozani nizothenga kodwa ningaphathi imali. Zanini nizothenga niphathe basket niphathe amatholi kodwa ningaphathi imali. Hallelujah. Mawufika ku 10 point uthi ukhipha jana lakho el150 athi uthela uyawudinga plastic. Uthi yebo ngiyawudinga plastic athi kodwa your goods have been paid for. Ayangizwa bazalwane. Hallelujah. Lithi wozani wenina nonke enomileyo wozani nizophuza wozani emanzini. Into engithanda ukuthola ungaphathi ngisho usheleni. Hallelujah. Ungaphathi ngisho uzuka. Everything has been paid. Akabonga uJesu. uJesu uthi woza izono zakho sengayihlawulela sikho isidingo sokuthi ufe. Ungabe safa sengafa mina. Hallelujah. Ungabe sagula mina ngagula mina. Hallelujah. Yey ngobazalwane sisazoyifunda lento. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga uJesu efuna amanzi esesiphambanweni bamlethela uvinika. Tell me ukuthi uvinika ngeke ukugulise yini useyitshungweni. Hallelujah. I shout hallelujah. I return hallelujah bazalwane. Ngithi phakathi kwase tshela imnyama ungabe usakhathazeka. uJesu wakhathazeka ngawe. Ungabe usagula uJesu wagula. Hayi ungabe usabuza ubuhlungu uJesu wabuza ubuhlungu. Kamalungu
Jesu ke ngiyatelekhala ukhona njengoba eshilo ebesike washo usithile isikandama ukuthi siphethe uJesu la. uJesu izwi lakhe has no distance. Nayo into emnandi ngoJesu, izwi lakhe has no distance. Kukhona induna yekhulu eyeza kuJesu ngelinye ilanga yathi unyanami uyagula, kodwa wena Nkosi akufanele ukuthi ungene ngaphansi kophahla lami, thumela izwi. Uthi no baba nginamandla mina ukuthi isosha woza ngakubiza zana kimi sosha. Uthi I have all the powers, nginamandla ukuthi woza kimi. Hayi bazalwana, hayi ngeke isosha lizi kanje. Uyabona mangabe ubizwa ucommander, ngibize babuzulu, you are my commander, I am your soldier. Thank you, sir. Yes, sir. Thank you, sir. Yes, sir. You know what I'm talking about. Nginamandla futhi ngabe ngisho ngito manje senkonzweni. Nginamandla ukuthi suka la juzu kwami. Senkhona Nkosi. So yes, sir. Ngibani? Ndoda ithi nginamandla ombiza umuntu ezekile, nginamandla okumphindisela emuva, ngisho amagama noyefu, kodwa nginamandla okumphindisa emuva. Kodwa khona into engenayo amandla okwenza ukusindisa indodana yami. Haleluya. Nginakho konke kodwa ngishoda ngamandla okusindisa indodana yami. Thumela weza ngaphambili impostoli uzothandaza ekameni likaJesu. Nginamandla okwenza konke, ngingayibiza isocialism, ngilixoshe lifosheke, kodwa amandla engenawo okuphilisa indodana yami. Kodwa inkinga bazalwane, kodwa inkinga yami ukuthi wena Jesu angikho worthy ukuthi ungene ngaphansi kompheme wendlu yami. Ngiwumuntu omubi, I'm not worthy ukuthi ungene ngaphansi kompheme wami. Ngiyacela 2 minutes. Sizosho njalo mphakathi wasetshela umnyama ukuthi sizothumela izwi. Mangabe khona la kubuhlungu khona, thinta la kubuhlungu khona. Mangabe kubuhlungu esifubeni, thinta esifubeni. Ungayithathi kancane lento yangisiza ngelinye ilanga. Mangabe ukuthi kubuhlungu ekhanda, thinta ekhanda. Haleluya. Ngelinye ilanga basebenza ngangingayilonda ezimangalisayo, lezo okuthiwa utwayi, akabona uJesu, eziphuhlikayo, akabona uJesu, eziphumubovu ezinyanyekayo. Haleluya. Ngelinye ilanga kwathiwa umuntu akathintela kubuhlungu khona, ngathi kodwa Jesu umuntu kaNkulunkulu, umuntu wasezulwini, ngizothintaphi lokhu umzimba ubuhlungu wonke. Kubuhlungu amaqala, kubuhlungu madoda, kubuhlungu indololwane, kubuhlungu isifuba, kubuhlungu yonke into.
I ended up touching my knees. Akabonga uJesu. Ngathi nangithitha amadolo. Wathandaza umuntu kaNkulunkulu njengoba ezothandaza ubaba unene egameni kaJesu. Uyathandaza indoda kaNkulunkulu. I don't want to lie to you bazalwane. Ngikhuluma iqiniso phambi kaNkulunkulu. Ngezwa izilonda zoma zaba crispy njengama cornflakes. Nizwile bazalwane. Izilonda ebekade iphihlika. Zoma mpostoli zaba flaky njengama cornflakes. Ngathi hayi le namhlanje ngifuna ukuyibona ukuthi le ndoda kanti ingenzeni. I can't wait ukuthi kuyiwe emadomi ngiyoshintsha ngibone ukuthi kwenzakaleni la. I'm telling you ngathi ngifika emadomini ngathi ngehlisa ibhukwe lehla nezikhokho zezilonda. Angikhulumi ngento engayazi. Ingakho ngizothi wena lapha ekhaya mangabe kubuhlungu ekhanda thinta ekhanda, mangabe kubuhlungu isifuba thinta isifuba, mangabe inkingi isemadolweni thinta amadolo, mangabe inkingi isemaqaleni thinta amaqala, mangabe inkingi yonke indawo thinta ekhanda. Come on. Baba wethu omuhle nantambama ungwele uphakeme uNkulunkulu obona nesingaboni khona owathi singakwazi uNkulunkulu wethu onamandla onke baba bonke Nkosi yamade bekulalela abanesidingo uyabahambela ntambama baba wethu onamandla onke moyingcwele haleluya mohambela nandoda uNkulunkulu wethu onamandla onke kwasekulahla ithemba ngayo baba wethu onamandla onke yaqala yaphila yaba ngumuntu uNkulunkulu wethu oyingcwele namandleni Nkosi yami zonke izimo zabantwana bakho abantu bakho abakulalelile bathatha isikhathi sabo sisengaluka ngegama likaJesu usihambele empilweni zabo akade behlupha bengalali moyingcwele ukhona izinto ezibakhathaza ubusuku nemini ufikile ozobakhulula egameni likaJesu akade bengazi bazothathani bahlanganise nani ufikile moyingcwele wabahambela empilweni zabo egameni likaJesu siyabonga baba wethu onamandla onke egameni likaJesu isibusiso esikhulu moyingcwele umkhonzi wakho okhulume ngaye ufakazi obuwele kule ndawo kube ngoba kunesidingo kuzophilisa abantu bakho baba wethu onamandla onke nguNkulunkulu baba wethu oyingcwele sikunikeza udumo ngempilo zabo nempilo zethu ntambama uNkulunkulu wethu onamandla onke haleluya ngegama likaJesu sesihamba uzosala ube inkosi kule ndawo baba wethu onamandla onke ufinyelele lesingangenanga khona ngoba uyahambela moyingcwele lekudingwa khona uNkulunkulu wethu onamandla onke akade bethwele moyingcwele bathola ukuphumula ntambama akade bengalali bazolala from now egameni likaJesu akade behlabenyuka baba wethu oyingcwele bafike ekugcineni ngeke basaphinda behlabenyuka bazohlala kuwe badumise wena njengoNkulunkulu
the name of Jesus. Hallelujah.